Hey ndoda zingangikabuli kanje nezalikazi ukuthi mina kodwa File walk isimngani wandapha. Hey Ubonile siphuthume esinye sikotela manje sifishane. hey ngithi mina nazi salikazi somlungu senzani ngempela Sikunamazelane. hey ndoda salikazi somlungu singinamazelane sekufuna ngithi gqilazi ngithi nami bacabanga igqilazi zalikazi mina Manje ngiyabona lapha mngani wami ukuthi cha impela babona ukuthi uvukile uJesu sebegibeza ikamela mngani wami. Ithini intombi? ngifuna ngigqilazi lengane hey lengane ifuna ngigqilazi hey ilingisabelungu ayizakasabelungu zifuna ngigqilazi ngithi nayi bo umuntu omdala uyahlonishwa kwaZulu nenzani nina ngoba nina nayi abanye bana Umlando uqophekile. hayi sobhalile Uqophekile umlando. futhi uyabona ngofafabulani ngofafabulani kuyakhala Khona kufanele kuzokhothana. Phela lento sathi masiqala kwathi uyahlala omunye wenza omunye islimo wenza omunye yabona ayazi ukuthi lezi zinto lezi mawunedlozi ngempela babhala bafuna ukutrenda bafuna ukuvela ingane singayinaki manje ngoba sesihamba international yayibona yenza lento manje hayi ihamba iyabhala international ithi go ilaza online hayi kodwa bona amabalabala siqophele umlando hayi ngingafika ngabaqophela umlando ndoda ngababuza ukuthi benzani bona yini abelaphi bakhona bathi hayi umsebenzi wabo bathi bayahila ngithi nihila ngani bathi umuntu bona bayamchazela ukuthi angaphatheki kabe enhlizweni yakhe nasengqondweni yakhe hawu kanti niyakhanga la ngizonifundisa nizofunda manje ukuthi kwelashwa kanjani i-university yakhona yavela yathi kuyaphoqa ukuthi unikezwe